you, Jesus. Yabiyana nabusuku. Sithi kulala umuntu okhululiwe. Kanti kulala umuntu okhilazekile. Hallelujah. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Ukubona abafana basebefaka amaphuzu bebakala ngehla komsinsila. Abafana. Yeah. Babathi wehlisa kancane vale umsinsila kwawa. Asibambe phamba bethi. Kazi uthi mhlambe khona inkinga la kulolu nyunyawo. Nyathela sengathi nyathela amaqanda. Jesus. Vethaba umbuko umfana. Ubona umuntu wena okhulekile ungasabi lutho. Kodwa mangasuma bambe one by one. Uthi usala. Uzokutshela that I have my own fears. Ukuthi fanele ngifake imask esikhathi izinto ze-right. Ukuze kungabi khona tsotsi okujwayelayo. Kodwa basungithola kahle ngisekhona noma sengise-toilet ngingedwa. Ziyabuya izinto engizesabayo. And mangasezivele manje kuzobonakala ihlazo. So ukuze ngikwazi ukuba nentombi, ukuze ngikwazi ukuhlipha phakathi kwabanye abafana, fanele ngifake imask, i-makeup, because i-makeup isuke izongingisela koku-wrong. Ayikazi ifake i-makeup ngento ente-wrong. Ngakufaka i-makeup there's something that is esifihlayo, because i-makeup iyafihla. Abakade unama-spot, i-makeup iyafihla. Oh, glory to Jesus. Ngoba i-makeup fanele yenze lento ongenayo. Uma kade ungemuhle, uzuzama ubuhle nge-makeup, because i-makeup izozama ukuthi akasifake i-fake yobuhle. Kodwa mzwana uvuka ekuseni sibona into ethi hawu kanti unje. Jesus. Ungababona abafana beshaya top. Kunezinto abayisabayo. Kasi noma banamandla ngaphandle. Kodwa ngaphakathi basaba njengengane esanduzana. Bakuthiwa mfana waza kuJesu. Uthe uthokoza lo mfundisi. Uthi right kanjani? Hayi sesiyabazi. Sifuna sihleke kancane. Sithi unama-fears anawo lo. Uyitshela sengathi phambi kodwa sibona ngathi u-right. Kanti sesikade sesishimali vele siyabona ukuthi hayi kukhona inkinga laphaya. Kukhona inkinga laphaya. uKhayini wayisiqhila. Wazoba nomona ngomnikelo umfowabo. Because uKhayini wayisiqhila. Alibonke igama lenkosi. Bangaka abantu abaqheleza umona. Umona ugeza kanjani ukuthi asakwazi ukuphumelela. Because umona into owenzayo ubamba wena impumelelo yakho. Awubambe impumelelo yalo nomona ngayo. Kodwa ubambe yakhe impumelelo. Kodwa wena yeke umona. Uyasibona na usuphumelela. Isikhathi wena ubambeke is because unomona. Uyisekila. Samona. Wabaletha umnikelo phambi kaJehova. Wananga uKhayini. Waba nomona. Wasafuna ukubulala umfowabo. Bangaka abakhaya. Kunentombi phansi. Emndenini. Kuthiwa lihlazo lomndeni. Umabuza. Kwenzakalani? Kukhona. Wena mpethu. Wabona. Wabona ukuthi hayi. Kunomona ngayo. Ngiyakubabona phumela nengane zakhe. Ake ngimdlise sana. Asethi fufu. Kuzathi ingane zakhe ayishadi. Kunalabo ziyashona. Eyo ziyaphumelela. Kanti khona impethu yomona. Uhamba kahle Jesus. Muhle ngaphandle. Kodwa isiqhila somona. Uzokhulula namhlanje. Sathandaza. Wesiqhila somona. uJudas Iscariot wayehamba noJesu. But wayisiqhila sobusela. Njalo bafundisi banamhlanje abakhuthuza abantu. Bathi phela indlela oyithanda as long as makhipha okweshumi. Uthi noma umuntu ebheda bangamtshela uyabheda wrong uyesihogweni. But ayikhule usadlula kwi-process uzolunga. Hayi kusadlula kwi-process bekezela hayi ku-right. Kuku-right the Lord understands. Kanti uNkulunkulu akawu-understand udoti. If there's a God who understand udoti is my God. uNkulunkulu akanandawo ukuthi ubani anohloniphe kangakanani phakathi kwabantu. Uma wenza udoti wenza udoti nakasabi ukutshela ndoda ukuthi lento yenza iyabhedede mawufa
ifaka phakathi esikhokweni. Alibonke igama lenkosi. Kodwa namhlanje befundisa bayigqila zokweba imali zamasonto. Glory to Jesus. Futhi ithuba igqila zokuthi bakhuthuza abantu imali yabo. Bangizwa bazalwane. Uma umuntu uthatha imali yakho ungamtshela iqiniso uyamkhuthuza. Bese befuna umtshela iqiniso kuqala. Kuyima uthi nikela. Awukwazi ukuthi nikela kodwa ungamtshela iqiniso. Because once ungamtshela iqiniso uzosilanda phambi kwehlalo ukuthi wayekelani ukumtshela iqiniso. Wawufuna kunikeni, wawuthembeni, wawusapheni, wawafteni empilweni yakhe. Why ungamtshelanga iqiniso? Jesus. Judas Iscariot wayenomona. 2 wayisela. Bakhumula isikhathi uJesu eqhamuka uyathandaza isikhathi uJesu eqhamuka. Kuqhamuka wesifazane ufika uphihliza amafutha ealabasta. Uthi phahla. Ibhayibheli seqobo uJesu. Wesekhuluma lo nomona. Uthi yazi lamafutha ngabathathi wadayiswa. Sathola imali kwani kwabampofu. Bese laloba iBhayibheli ngezansi. Lathi wayengeka wadayiswa wayefuna ukuyepha. Jesus. Judas Iscariot wayesiqhela sokweba imali. Wesiqhela sana namhlanje. Sengiyathandaza. Wesiqhela samanga. Wesiqhela sohleba. Awazi ukuthula. Bathu vala umlomo basengathi uzoshawa. Sathandaza. Lo wenza isono. Wesiqhela sesono. Yabo nje ukuthi naye ngikwazi kweke ukuthi ahene. Hayi ngoba ungakwazi ukuye kufanele. Wesiqhela. Akekho umuntu oenjoya isono. Umuntu bayisiqhela sesono. Uthi kumnandi uvuswa kwayo wena usuqalekile ebusuku phakathi kwababili ulalele kahle uthongo. Uthi usathulela ukuthi kwayengibheme. Ucabanga ukuthi kodwa ngosangoba nalana ngijobhanga ngishaya yonke ngayivala ngokuthatha manje. Cabanga kahle ukuthi iNkulunkulu amilala kuvula khona lesikhathi. Ikhanda lethi nje ke akulaleki. Ngibona izulu lisulela ikoyi lakhe. Ishuyazi. Ngizophaza abafana ngizophaza ngamzama. Ngowane ungaqala ukuthi umthakathi endakela umthakathi. Inkinga uyisiqhila sika. Lo wenza isono uyisiqhila sesono. Thandaza. Uyisiqhila sani wena. Yini oqhalaseke ngayo? Ngicina ngalesiqhila kunandoda. Yayihlala emathuneni. Nje bayihlala emathuneni. Yayithanda ukuya kubo. Yayithanda ukuhlala nabantu bakubo. But the problem yendoda eqhilaswe imimoya. Akekho umuntu othanda ukuhlala emathuneni ukhona la ngaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Amen ehlazo. Ukhona othanda ukuhlala emathuneni. Lendoda. Kwathi nami thanda ukuyakhaya. Kwathi ibashiwe. Ibashiwe imimoya. Oh hallelujah. Baba khona babandi. Baba khona abafarisi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa baba ngena amandla. Wakhulula indoda komoya. Ithi Bible then come at Jesus. Bakamuka ilanga lokulunga. Mighty God. Bakamuka umthombo amanzi aphilayo. Bakhuluma kakhulu abantu abhujisweni. Ithi Bible meza uJesu. Yamemeza into ethi sekude. Yathi namsebenzi muni. Nawe mina Jesu. Usufa uhlupha ngakabi isikhathi. Glory to Jesus. Because abadibana amasu Jesu. Alibonge igama lenkosi. Kasuka masithandazela abantu. Uthathe ngafuna ukubeka izandla. Hayi ngoba kuyena. Umoya ophakathi kwakhe. Awufuni izandla. Ngoba yazi ukuthi masimemeza igama. Mina Jesu usabaleka phakathi kwakhe. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, glory, hallelujah.
Bible mefika lithi uJesu wayesememeza wathi ninomoya abangcolileyo phumani kuye akhuluma athi lalela musukuhlupha kakabi isikhathi kozimo yazi ukuthi sazobhujiswa nje begijimisa ukuthi yenza isono nje kodwa yazi ukuthi nje bekubambile nje kodwa sazobhujiswa lithi uJesu afuna ukukhuluma nalo phumani lapha kwathi usingamshiye phila lo wathi uJesu lalelani ngenani engulubeni Jesus. iBhayibheli aphuma amademoni ashona egolobeni lithi iBhayibheli zonke lezi ngubule zagcwala ukuhlanya zahamba ngoba ukuhlanya umoya bayezwa bazalwane yini ukuhlanya umoya lithi iBhayibheli agijima ayongena egolobeni ingulube zonke zayongena kuphi olwandle asala lwekhulekile akwazi ukugeza wasibona ukuthi usemathuneni uyazophila emathuneni wena kodwa awuboni ingoba uqalaziwe lo moya uqalazile uma nje ulala mawuvuka embedeni womfana ungakushadile usemathuneni ukuthi awuboni alibonke igama lenkosi oh glory to Jesus awubakhona yini abazalwane awulikhona yini usemathuneni awukwazi uvuka emathuneni basuthi uvuka endaweni right lithi iBhayibheli kwafika uJesu lo wabona ukuthi ayikhona ngisemathuneni la belwa ngithi ngihlala endaweni right bengathi manje ngisekhaya kanti kahle kahle ngikho ekhaya ngisemathuneni la ngikhona kodwa wadinga ukuthi kusafika uJesu kuyimaya kwazo ukubona ukuthi akhona ekhaya la usemathuneni la ulalela njengoba enjoy isono hayi ngoba usenjoya usemathuneni ingoba usikina awuboni ukuthi uklasiwe tubefika uJesu uyabona ukuthi kusemathuneni la asifana amehlo. Thank you, Jesus. Ora baba shada la Hallelujah. Shamba kasime ngenyawo ngazi kathi biswa litakholi kule ndawo kodwa namhlanje ngicela abantu abafisa ukukhululwa Thank you, Jesus. sathandaza yini osiqalasayo yini osiqalasayo Jesus. uyazi it's funny because lebqileni ngisho nabantu abazalana bayabayiqila Oh, hallelujah. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes. Fara amehlo akho siyathandaza. Oh, yes. Noma singakwazi nomhlaba ukuthi amabhenga kusho. Let anointing fall on me. Let the power of Let the power of the Holy Ghost fall on me. I know. Let the
mina uJesu ngenza nabathi mina kukhona into ngifuna ukukhuluma kuyo ngigijimizela ngaphambili siyathandaza manje uJesu khuluma impilo yakho noma namahloni futhi nakuhlale phansi but sifuna abantu abasithiye nabantu abaneqiniso enhlizweni yabo because ulithi Bible manje ethela ukuthi ikhulula unabakhulu impilo sifuna uhamba lamenda ufakazi uthi kanje inkinga njengoba wafika igazi likaJesu ufika phandle kaJesu akukhulula angiyazi ngaze inkinga basemba usesekhaya kungenzeka into enza kusekhaya ngenzeka into esepurpose wakho empilweni yakho but namhlanje uJesu khona ukukhulula anointing for because of the public sector special up in the name. Thank you, Jesus. Began up. Yes. Began up. Thank you, Jesus. So tenda sana ngoba kungenzeka ulapho nje usiqhela sento kodwa awufuni ukuvela. Right mama afuna ukuvela ngoba uJesu akazela abantu abayiqhelayo. Uzela abantu abayithobayo ukuze bathole umusa. Ibhayibheli kanithoba nje ufumane umusa kodwa manje iphakamisa awuzuthola lutho. Akafuna baphakeme kodwa ufuna abathobekile. Akule nje bebelana abazalwane bazongitshela ukuthi yini. Uzongihlebezela nje endlebeni osho ukuthi yini uqhilazeke ngayo. Bese sothandaza khona ngalendlela inkosi isiza ngayo. Ngicela ufundiseze la ekameni likaJesu wonderful Jesus. Hello. Uyabona abantu abayifuna into ezingathi yaba embarrass abafuna le engathi uzoyihlakana. Yabo nje le ngoba ngithe usiqhila manje ngafuna ubona abantu ngesiqhila sokuthi kanti kube ngabe uyeza uzokhululeke akusizi uba ubamba isidima sika next door wakho and yet you know ukuthi kune problem oqhilazeke ngayo. uNkulunkulu akasekhuluma into engenaso isidima njengoba shona lizwi okushathi uyazi ukuthi la entende bakhona bayisiqhilazekethisi angeke khuluma uJesu emoyeni ukhuluma wazi kahle ukuthi wena njengoba ulana nje noma singeke sazi thina kodwa yena uyazi futhi nawe uyazi. Sikhona manje kaNkulunkulu whatever that declares today iyahamba ngegama likaJesu.
bathi Nkosi ihambele ngemuva khona bazalwane because right now siyalwa manje njalo bakuzokhulula abantu thina abasi khulula abantu ngakho mashatha Lord Jesus